Nazareth. Minika Musiko, Sibonga sami ngamaseyo. Ngokusuka nje from ekhaya nje ngisongaphinda unasempumalanga eStanford kodwa manje ngokumsebenzi khona ngapha eGauteng manje ngihlala khona eKalfontein nje ngale 22. Ngiyabonga. Jesu Kristu Nkosi yabo. Ngubulesing nokwangwenya ngihlala eMidrand. Thanda ukunibikelela ngigama kaJesu. Igama lami uSibonga Umusi. KwaNtuli ngihlala khona eMidrand. Kristu Inkosi. Jesu Kristu Inkosi. Ngithanda ukunibingelela nonke egameni likaJesu Kristu. Mina igama lami igama lami nguSimphiwe wakwaNtuli. Ngihlala naye uSibonga Musa noBlessing and then noMondli bobhuti bami. Sihlala eMidrand eKalswat. Siyabonga. Jesu Kristu Nkosi. uNkulunkulu usibusisile ngizwile nangeviki edlule bezini ngiyivakashi namhlanje zikhona usisi wethu ungithintile izolo ebusuku baningi ke abanye bengithinta bese kuthi abanye ke emva kwesikhathi bafike bese ukuthi abanye ke bathembeke bavele bafike immediately. Ngithena ke ngokuvuma kweNkosi sizobonana ke namhlanje. Hayi ke ngalindela ukuthi ngizobona iWhatsApp esho ukuthi iclass likuphi. Hayi ngalinda lutho. Mangena la endlini ngibona izivakashi. Hayi ngithi futhi ifike nabanye sengiyamangala ke masebezithula la. Ukuthi lo muntu ade ngikhuluma la izolo kanti ukhona futhi ufike nabantu abaningi. Futhi uvele nje hayi wamema. Ngenxa abantu abaningi ke bengingathembi bengithi hayi mhlambe kuzokwenzeka mhlambe kungenzeki ngoba kwabanye bayathembisa benze abanye bathembise bangenzi. Ngakho ke sesihlala ke silindele noma yikuphi yake yawenza ke iNkosi uJesu umfanekiso sengiyikhumbula nje lento ngabantu ababili abake bathunywa. Ubaba wabiza indodana yakhe yokuqala endala yathi sibanibani hambe ongenzela ukuthi nokuthi yathi indodana yakhe kulungile ngizokwenza. Ngokuhamba kwesikhathi hayi yagcina ikhala ngalokhu nalokhu kwaba nezinkinga. Mhlawumbe manje ngasibeka naye isitori sakhe siyezwakala. Wagcina engakwenza. Lo munye wenqaba ekunqabeni kwakhe ekugcineni washintsha umqondo wathi hayi sengizokwenza manje ke ithi iNkosi uJesu ubanike owenze intando kaBaba lapha. Akusiyena lo ovumile ekuqaleni ngoba ugcine engayenzanga intando kaBaba kodwa ulo oqale wenqaba kodwa ekugcineni wayenza intando kaBaba. Ukusho ukuthi kuya ngokuthi ugcine kanjani hayi ngokuthi uqale kanjani. Uqala kuhle uqala kahle phinde ugcine kahle futhi kodwa kubalekile kufanele ukuthi usuqalile ugcine kahle ngoba ithi iNkosi uJesu akekho umuntu othi esebambe igeja ensimini abesebheke emuva ofanele umbuso wezulu. Uma ubuso kwaqala
ungabe usabheka emuva. Ngoba uma ubheka emuva asho ngakhumbula incwadi kaLuka. Yithi uLuka 17 verse 31 mangaphosisi. Lithi leli verse linamagama nje amabili kuphela ngesizulu. Nangesingisi futhi ngesingisi mhlambe singakhuluma mathathu. Ngesizulu lithi khumbulani umkaloti. Remember Lot's wife. Kwenzakalani kena? Wathoma baphume eGibhithe. Not eGibhithe, eSodom naseGomora. Kwabonakala ukuthi bayacucuza bayenze lento efanele ngoba bayenza. Sekufika ingelosi uqobo lwazo. Hayi mhlambe ivesi senginamkela ngalo manje ingenza ukuthi nisivakashele namhlanje. Zafika ingelosi zaqala kuAbraham. Zase zafika lapha kwasho ukuthi uLotu behlezi ngasesangweni. Lapha eSodom. Masifika wawabiza lamadoda ewangenisa endlini yakhe. Mayengena lamadoda kwasho ukuthi le ndawo igcwele ongqingini. Izitaba abantu asebenikelwe emanyaleni abo. Bafika kuLotu bathi aphi lamadoda. Angenisela. Sifuna ukwazi noma sifuna ukulala nawo kusho amanye amadoda. Wathi uLotu yabona mina nginamadodakazi amabili. Lamadodakazi kade ethembisile they were engaged ukuthi ashade bese ezoshada. Uthi uLotu lamadodakazi amabili angama virgin khona la eSodom naseGomora. Phakathi kokuthi azeba virgin nje phakathi kokubili. Mhlawumbe ngama virgin nje ngoba vele amadoda khona ayongqingile engenandaba nabantu besifazane. Mhlawumbe ayengama virgin ngoba ayiphethe kahle futhi. Engavumi lutho ngoba esaba uNkulunkulu. Kodwa ayengama virgin wathi uLotu ngcono nekule amadodakazi ami. Athembisile impela kodwa kunoma ningene kule madoda nangamadodakazi. Bathi bona cha sifuna la madoda angenisela kwakho. Ngoba ububi masemngenile kuzofuna le ndawo engcwele. Ngoba la madoda ingelosi zifika zingcwele la. Hayi kuzongena impela lapho kungcwele khona. Kufuna ukuzongcwelisa. Hayi uLotu wathi uyavala, hayi basidudula isicaba. Hayi ingelosi zabashaya ngubumpumputhe bazama ukungena lutho akungenile. Ingelosi ngizoyinqamulela indaba kwaze kwaba ngakusasa. Zathi ingelosi umndeni wakho awuze la uphume. Wazama uLotu kuyokhuluma nabakhwenyane bakhe. Lithi iBhayibheli abakhwenyane babona nje umuntu oyiphuphelayo. Ngoba emndenini yethu siyakhuluma ivangeli. Kodwa basibone singabantu abayiphuphelayo. Kanti sikhuluma ukuhlengwa kwabo ukuze bangabhubhi. Nembala zabona ingelosi ukuthi naye uLotu lo uyayi-understand lento esiyishoyo kodwa akayi-understand i-agency yayo. Ngoba ukufa sekula sekufikile. Lithi iBhayibheli ingelosi zathi zisuka zabe zibadonsa ngesandla zibakhipha. Zabahlwitha ngoba zazibahlwitha emlilweni. Ozobabhubhisa. Kodwa kwaba nomiyalo ngoba njalo uNkulunkulu mayehlwitha umuntu emlilweni emhlenga emngenisa okuphileni uba nomiyalo abanayo lo muntu. Wathi mase niphuma la umyalo enginikeza wona ukuthi anibheke emuva. Akangabatshela ukuthi kuzoba njani uma bebheke emuva.
ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyayikhulumile kodwa ngakutshela ukuthi mawenza lento engithe ungayenzi kuzoba njani. Kodwa futhi kwesinye isikhathi uyakutshela njengoAdam wamtshela wathi hey mhlazana udla kulo muntu uzofa nokufa. Kodwa laba akabatshelanga ukuthi kuzoba njani. Umyalo nje uthi ningabheki lapha emuva. Nembala babaleka. Kodwa umkaloti lithi iBhayibheli lokuthiwa masimkhumbule encwadini kaLuka. Wenze njani? Wabheka emuva. Kwase kubanjani kuyena? Waphenduka insika kaSawuli. Ngazi ke noma waba uSawuli odumele yini. Kodwa sikwaziyo waphenduka insika kaSawuli. Impilo yakhe yaphelela lapho ngaso leso sikhathi ngokuba weqa umyalo kaNkuluNkulu. Ngoba ngokuma emyalweni kaNkuluNkulu ngokwenza izwi likaNkuluNkulu uyaphiliswa. Bantwana bakaNkuluNkulu nisivakashele namhlanje. Angisho ukuthi joyinani ibandla esikulona ngoba nathi asinalizwe. Kodwa engikushoyo ngithi ningabe nisabheke emuva. Ngoba uma nibheke emuva nizophenduka insika kaSawuli njengomkaloti. Bazothi abanye beqhubekela phambili besinde ekufeni. Ngoba egcineni bathi sebefikile la kwakuthiwa mababalekele khona entabeni. Elithi iBhayibheli ubani uyakhuphukela entabeni kaJehova na? Lo nenhliziyo ehlanzekileyo nezandla ezingenacala. Nongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Mhlawumbe umkaloti uSathane wakhuluma amanga wathi hayi kuzoba njani ubheke emuva. Wathi uthi ukubheka nje kancane. Hayi kakhulu kancane. Yabona lo kancane lo. Uthi ukusithinta nje kancane so. Ubheke emuva. Ekugcineni uzophenduka insika kaSawuli. Phelele lapho nje. Uyoyisola kungasekho ukushintsha. Ngoba ngeke usiguqule uma sokwaqala uba insika kaSawuli. Angazi ukuthi indaba ngikhulume lokho. Angazi ukuthi ngikhuluma kubani kulokho. Kodwa mina ngiyazi ukuthi ngake ngalifunda noma lafundwa lelizwe lokuthi khumbulani umkaloti. Nganga-understand ngaleso sikhathi. Kuyisonto kodwa emva kweminyaka ngathola ukuthi kunomuntu elali relevant kuyena. So mhlambe nakuwena li relevant lelizwe kuwena. Wathi mhlambe ngibheke sikufunda ngoba amagama nje ambalwa lana bengaqondile ukufunda bengithi ngizonamkela ngamanye amavesi kodwa nakho ke sekuvela le ndaba yomkaloti. Nami ke njengoba ngisho angazi ukuthi kungani Luke 17 manga phosisi verse 32, sorry, not 31, 32. Which was, remember Lot's wife. Iqala phindaba kuthiwa 31. In that day, who is on the housetop and his goods are in the house, let him not come down to take them away. And likewise, the one who is in the field, let him not turn back. Remember Lot's wife. Whoever seeks to save his life will lose it, and whoever loses his life will preserve it. I tell you, in that night there will be two men in one bed. The one will be taken and the other will be left. Two women will be grinding together.
The one will be taken and the other will be left. Ungaphiki noseduze nawe. Ngoba mhlawumbe uzosala wena ufuna na usale. Khumbulani umkaloti. Bazalwane. Singakaqhubeki ke ngizocela sithandaze singakafundi izwi lethu namhlanje esizothola encwadini yezenzo.